Right boy. Kade uyona vele awu bantu njani wena? Yazi nawe uyazi sekuphela iminyaka mingaphi ngiyifuna nje yami. Hlala kuyona boy, hlala kuyona iyona right vele. Athi ngishisiwe. Okay. Wesisu right man. Ngiright njani? Hayi nami ngishapha mfisi nobhudo ucela ukukhuluma nawe lo. Unamanga. Hayi baba usafuna ukukhuluma naye baba. Unamanga. Usafuna usafuna ukukhuluma kanjani? Hayi. Okay, hayi. Hey baba. Kahle. Uyena ufuna ukukhuluma nawe? Ngoba mina ngiziyani islim. Manje slim yena. Yes, ube slim. Uyena ufuna ukukhuluma nawe? Hey baba usafuna ukukhuluma naye lo sisi wena, usafuna ukukhuluma naye. Oh, sisi. Mtateki yapha eminyaka. Opingane bopa. Nakusekufika maboza. Oh, bopa. Opingane bopa. Sibekezelile saposta. Manje le pili zokosta. Hey,